Njengoba sesengizwile nje nomdala ebika la emkhulekweni ukuthi isikhathi esiphila kusona isikhathi esinzima kakhulu. Isikhathi esiphila kusona isikhathi esinzima kakhulu. And into ebalulekile kakhulu ukuthi sincike kuJesu. Sincike kuJesu futhi sithembele kuyena ngakho konke esinakho. UJesu sifunde ukulandela yena, sifunde ungathembi ukubona kwethu. Siyayizwa le nto bazalwane? Into ebalulekile sifunde ungathembi indlela esibona ngayo thina mhlawumbe nokuthemba ama-senses wethu, but sithembe into esiyitshele uJesu. Siyakuzwa lokho bazalwane? Mhlawumbe eyi yazi manje ayikho le nto engizoyenza ezongishisa ngesikhathi, but there's something engifisa siyibuke bazalwane, something very very simple but ebalulekile, ukuthi njengamaKristu kahle kahle indlela esibuka ngayo izinto kumele ngaba injani, especially kule y'khathi zokugcina esiphila kuzona, kumele ngaba sibuka kanjani izinto. Ake sibukeni something, asihambe incwadi ka-Isaiah chapter 11 very quickly. Asikangeni kwisifundo sethu, kunenye into engifisa siyibuke and iyosisiza kakhulu kuyoqaqa into ey'ningi. Siyakuncwadi ka-Isaiah chapter 11. Siyabuka bazalwane, ake sibukeni ilizwi kaNkulunkulu lithini kwincwadi ka-Isaya chapter 11. Ikhuluma la ngoJesu, kodwa sizoyizwa. Ithi kuyakuvela ihlumela esiqwini sikaJese, kuphume igatsha ezimpandeni zakhe. Siyamkhumbula uJese ukuthi ubani? Ubani uJese? Baba kaDavid, angisho. So siyatshela ukuthi kuzophuma igatsha ezimpandeni zakhe uJesu. Ikhuluma ngoJesu la. Nayaqhubeka ithi umoya kaJehova uyakuhlala phezu kwakhe, umoya wokuhlakanipha nowokuqonda, umoya wamasu nowamandla, umoya wokwazi nowokumesaba uJehova. Seyizwe lento bazalwane, ithi umoya wokwazi nomoya wokumesaba uJehova. Nge-English ithi it is the spirit of wisdom, esizohlala kuJesu. Na ake sibukeni-ke kuvesi elilandelayo ukuthi yini i-wisdom, yini ukwazi. Ithi intokozo yakhe iyakuba sekumesabeni uJehova. Ithi akayikwahlulela ngokubona kwamehlo akhe, anganqumi ngokuzwa kwezindlebe zakhe. Verse 4 athi kepha uyakwahlulela abampofu ngokulunga. Asibambeni lapho. Angazi noma bayenzeni abazalwane. Kuthiwa uJesu uzohlala umoya oyingcwele kuyena, lona umoya wokwazi nomoya futhi wani wokwesaba uJehova. And then ithi mase uhleli lo moya kuyena, izomenza ukuthi uJesu abe nje. And then ichaza ukuthi uzoba njani. Ithi akazihlulela ngani ngokubona kwamehlo akhe. Siyayibona leyo nto. Ithi futhi uJesu angeke anqume ngokuzwa kwey'ndlebe zakhe, kodwa konke uzokwenza ngokulungisa. In other words, ngokulandela izwi likaNkulunkulu, ngoba ukulungisa yini? Yizwi likaNkulunkulu. Siyayizwa le nto bazalwane? So iBhayibheli lithi uJesu uma efika la emhlabeni wayengalandeli ukuzwa kwey'ndlebe zakhe nokubona kwamehlo wakhe. Angisho mina uma ngizwa ngey'ndlebe zami ngizwa ukuthi hhayi into ethile nethile kunayo indlela ekumele kwenziwe ngayo njengoba sila emhlabeni, kodwa ithi uJesu akenze kanjalo, yena uzwa ngobaba ukuthi kwenziwa kanjani. Siyayizwa leyo nto? Ithi uJesu uma ibuka into akasho ukuthi hayi ile ndlela engiyibona ngayo. Ngisho noma ebuke into e-red, if ubaba uthi le nto iyelo, uJesu uthi le nto iyelo. Siyayizwa leyo nto bazalwane? And uma ufunda kwincwadi kaJohane, sowufunda ngaye uJesu efakaze ngaye uqobo. Kwincwadi kaJohane ku-chapter 5 verse 30. UJesu uthi angikwazi kwenza lutho mina ngokwami, ngingenze lutho ngokwami, kodwa njengoba ngizwa ngiyahlulela. Seyizwa leyo nto? Uthi ayikho into engizenzela yona, konke ngiyakubuza kubaba. Siyakuzwa bazalwane? Ngoba esikhathini esiningi ngifuna nje si-apply le, esikhathini esiningi singamaKristu. Intando kaNkulunkulu asiyilandeli, ngoba intando kaNkulunkulu ihlukile kunendlela umhlaba wenza ngayo izinto, and ihlukile futhi kunendlela thina esibuka ngayo. uNkulunkulu uzothi hawu, awunyathele nje la olwandle, mase unyathela ngizokuvula umfula iJordani. Uthi wena hawu Nkosi, yake yakuphi into kanjalo, usakukhathazela seyibona leyo nto. Uthi awumfula njalo kuwesi mase kukhulunywa ngolwandle, ulwandle luphephule umoya lume, kodwa lowo moya uphephula ulwandle thina ungasiphephuli siwele. Ayangizwa kahle uNkulunkulu lento eyishoyo, ngirizina ngokwesayensi engiyaziyo mina. Siyayizwa lento bazalwane? Kwathi uNkulunkulu uthe, that's why uMose phambi kokuthi akwazi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu kwamele aspende 40 years ehlane, kuchitheka kuphuma konke lokuqonda, le knowledge wayifunde e-Egypt. Seyibona leyo nto, kakumele iphume yonke isayensi yase-Egypt efana nesayensi namhlanje, ngoba ngokwesayensi yase-Egypt awukho ulwandle olungavula, awukho umoya ongaphephula amanzi, ongabaphephula abantu bewela bona. Kuthi kubeze kusuka amanzi lana, lithi iBhayibheli bahamba kumhlaba owomile. Siyayizwa leyo nto? Uzoma kanjani umhlaba aqede kusuka amanzi? So into i-encouragement bazalwane engizama ukuyisho ukuthi uNkulunkulu ufisa abantu abayizingane. Ingane ithi angazi lutho, ingane ilandele lento esho uNkulunkulu. Siyamkhumbula uSolomon, ngiyakholwa siyamkhumbula ukuthi uSolomon maseqala nje ukuba inkosi wathini uNkulunkulu? Ubani okhumbulayo? Siyakhumbula uSolomon bazalwane ahambe, lithi iBhayibheli wanikela ngeminikelo ewu-1000 iy'nkomo. Ngiyacabanga uyayinikela iy'nkosi zazinikela ngey'nkomo, kuloke liphalele igazi, liphalele igazi. Badidekile abapristi ukuthi kwenzekani nale muntu wanikela kanje, siyaqala ukubona igazi elingaka. Lokhu enikelile, bathi yezani nenye, wozani nenye, uyakhuleka lapho. uNkulunkulu wathinteka wathi yini kanti ayifunayo uzonikele kangaka, ufunani? Isho into eyodwa. Wathi uSolomon, Nkosi, ungibekile ukuthi ngibe yinkosi esikhundleni sikababa wami uDavide, kodwa mina ngiyingane. Kusho umuntu omdala ukuthi kodwa mina ngiyingane, angikwazi ukuphuma, angikwazi ukungena, so bese ngicela nje ungiphe ukuhlakanipha. Siyayibona leyo nto? And lithi iBhayibheli leyo nto uSolomon wayicela yamjabulisa uNkulunkulu, ukuthi azange azitshele ukuthi uyazi, wathi uyingane abe emdala. Sengisho ukuthi bazalwane, izinto esizozifunda nezinto esiqalile ukuyifunda zihlukile kunendlela umhlaba ubona ngayo izinto. And uma uzolokhu ukuthi le nto esiyifundayo manje lanayi angiyizwa le nto ngodokotela wami, akuyona into esiyizwe ezindabeni esekhulunywa lo bhuti, yabo, ayikhulunywa yimina, uma ivele emzini kumele siyithathe bazalwane, ngoba asihambi ngokubona kwethu, asihambi ngokuzwa kwethu, kodwa sihamba ngokuthini? Ngokukhulunywa nguNkulunkulu. And you know uSolomon wayehlakaniphile, ukuhlakanipha kwakhe bazalwane kwakuze kuyi-tourist attraction. Do you know ukuthi makuthiwa the wisdom is a tourist attraction, kwakusuka abantu besuka ko-Ethiopia, like Africa, baye le Israel, hhayi ukuthi kunento bayikhonethe, bayobuka ukuthi uSolomon wenza kanjani. Seyibona leyo nto? uNkulunkulu mayekupha uyakupha. But uma ufunda incwadi, one of the books, uProphets and Kings, ku-page 30, singayibhala phansi Prophets and Kings. Ngobhala Prophets and Kings, ungabhala mhlawumbe ukuthi PK kuze ungasheli ubhale into enye. Prophets and Kings ku-page 30, 30, ikhuluma ngoSolomon. It is Solomon was never so rich or so wise or so truly great as when he confessed, "I am just but a child. I do not know how to go in or to come out." Say the Lord. Ithi Solomon kwimpilo yakhe yonke, asikho isikhathi la wayehlakaniphe njengalesikhathi wayezibona eyingane. Seyizwa leyo nto? Sengamanye amazwi, emehlweni kaNkulunkulu ukuhlakanipha. It's when wena uma uzibona uyingane uthembele fully kuNkulunkulu. Uthembele fully kuNkulunkulu. And uNkulunkulu ufisa sibe izingane kanjalo. Uthatha makhulunywa ukuthi abazalwane uNkulunkulu ukuthi akafuni kugqokwe kanje. Because sisazofunda nangokugqoka, cabanga. Athi uNkulunkulu hayi mawuyintombazana ungagqoki kanje. Nawe uma ungibona ungagqoki kanje. Kodwa yena uma uzothi manje hayi mina angiboni lutho erongo la. Uyayibona manje sewuhamba ngokubona kabani? Kwakho seyibona leyo nto. The reason why sinezinkinga esinazo because abaningi bethu sihamba ngokubona kwethu, hhayi ngokubona kwezulu. uNkulunkulu uzothi amabhulukwe umuntu ongumama akangawagqoki. Kodwa ngoba siyijwayele into esihlezi siyibona njalo sikhule futhi kunjalo, ngizothi angiboni lutho erongo lapho. Athi uNkulunkulu uqinisile ngiyakubona awuboni lutho erongo, ingakho ngikutshela ukuthi ku-wrong. Seyibona leyo nto. Manje kumele ubeke ekuqaleni ukubona kwakho, uhambe ngokubona kabani? KukaJesu. And nenye into esishayo bazalwane yazini, sihleze siyifunda ngisho ukuthi asikaboni umnikelo uJesu awenzile. Asikaboni, like kuyamangalisa kakhulu into uJesu ayinikele. Yona nto kumele ngempela ngabe yasikhuthaza. You know bengifunda namhlanje ekuseni enye i-quotation kwincwadi Education page 73. Ithi in the teacher sent from God, uJesu lowo, the teacher sent from God. Ithi in the teacher sent from God, heaven gave its best and its greatest. Siyayizwa leyo nto? Ukuthi izulu malinikela ngoJesu, azange lithathe ini umnikelo nje mhlambe into nobe esesenta noba mhlambe into encane, lathatha lanikela ngebest elinganikela ngayo. So vele uNkulunkulu usikhanyile ngendlela emangalisayo kakhulu. And kumele thina sikholwe sithembe ukuthi umuntu osithanda kanje angeke asitshele izinto ezizosilahlekisa. Siyayizwa leyo nto? Ewa manje sizofunda into eziningi. uNkulunkulu osithanda ngendlela ukuthi asinike uJesu the best and the greatest. Do you know ukuthi makufika kuJesu yilimit yezulu? Kwi-universe yonke alukho uthando oludlula lukaJesu. Kwi-universe yonke kula ukuhlakanipha kwe-universe yonke kuyagcina kuJesu. Can you imagine leyo nto? And uNkulunkulu wathi ngiyamnikela kehle. Labantu badinga usizo. Labantu badinga usizo. Kumele siqonde bazalwane ukuthi uJesu njengoba esithanda kanje ukuze asifele. Angeke uJesu asitshele izinto which are not for our own benefit, for our own good. Siyayizwa leyo nto bazalwane? Abanye abantu masifunda mhlambe ngezempilo, nanje sifunda medical missionary, kuba ngathi uNkulunkulu mayisinika into ezikanje, sitshele into ezikanje, hawu sizofa phela mase silandele lento enkulu kaNkulunkulu. Angeke izikhathi abanye bacabanga kanjalo. Uthi uNkulunkulu manje siyeke lokhu sesiyodlala. Ngamanye amazwi sizama ukuthi uNkulunkulu naye ufuna ukusilambisa phela. Angasilambisa kanjani umuntu osifele? Umuntu osifele abese asifele mase siphila manje ngenxa yokufa kwakhe. Abese ithi awuthi ngibabulala ngendlala. Kanjani? So uthando lukaJesu ulona bazalwane okumele lisenze ukuthi simthembe kakhulu. Sikhulumile last week ngokushiya amadolobha ngisho. Abanye bazothi uNkulunkulu enye indlela zakhe awufuni ukusisokolisa lapha emakhaya. Umuntu eshiye izulu. Ungaphinde umsole ukuthi wena ufuna ukungisokolisa. Kufana nokuthi mhlawumbe ushiye ikhaya lakho uyohlala nomuntu ufuna ukumsiza sithi uyagula. Ushiye yonke into, ushiye umsebenzi wakho, ushiye konke ubucebi bakho, uhambe uyohlala naze mhlawumbe uhlala emkhukhwini, angisengenze isibonelo. Sewufuna ukumsiza ngesigulo esimphethe ngento agulwa yiyona. Mase ulokhu umsiza, lokhu umsiza umtshela izinto ngoba ezinye kayijwayele, athi hayi ngeke, engathi ufuna ungibulala wena. Cabanga sewusacrifice kanje, ushiye yonke into naye, athi uhlala ku-mansion. Washiya izingane zakho, washiya uzosiza yena. Kodwa ngenxa yokuthi yena akayiqondi lento yenzayo, athi hayi ufuna ungibulala. Uyakuthuka. Uyashiya konke lokho, ngishiyele into yokubulala, ngiyothola ngokubulala. Sengathi bazalwane singaba nalo mqondo ezisizwa izwi likaNkulunkulu. Siyezwana bazalwane? Amen. Namhlanje ngifisa nje siqhubeke nesifundo sethu, but sizokhumbuzana ngokuthi why ezempilo zibaluleke kangaka, why sispende isikhathi esingaka sifunda nge-health. Siyakhumbuzana, sake safunda ngisho kunjalo, but siyakhumbuzana. Ake sithomiseni nje amakhanda. Bona amandla ngoyingcwele, o Nkosi, singabantwana. Siyacela Nkosi kakhulu ngegama likaYesu Kristu. Sithembe ukulunga kaYesu, hhayi okwethu, Nkosi, asilunganga. Ngeke sithembe into esingenayo. Ngiyacela Tata onothando kakhulu, Lord, please Father. Nkosi, sisekugqibeleni, exactly at the end. Siyadinga kakhulu Nkosi umoya wakho oyingcwele. Cele usincede Nkosi, nangoba sizofunda ilizwi lakho, ngathi umoya wakho oyingcwele ungangena kwinhliziyo zethu sonke Nkosi. Ngicela Nkosi ungene ngokuhlamba inhliziyo, futhi ungene Nkosi uze nokuphila nasemizimbeni yethu. Please Father, please Nkosi, uthembisile elizwini lakho wathi unika umoya oyingcwele kwabo abakucelayo. Siyakucela-ke ngoku Nkosi, nami cela ungincede, ndingumntwana Nkosi, andikwazi nokuthetha kakuhle, but nje Nkosi ngicela amazwi aphume kuwe ezulwini. Please Father, sicela konke ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, amen. Bazalwane, sesiyaqala-ke manje ngesifundo sethu. Amen, amen, welcome. Siyaqala nje, nifike nje kahle ngesikhathi, sithi siyaqala nje. Into yokuqala engifisa siyibuke ukuthi why ezempilo zinjani, zibalulekile. Siyayizwa leyo nto? Why i-health i-important ukuze siyifunde? Ake sihambeni siye kwincwadi yamaKorinte, amaKorinte yokuqala chapter 6. AmaKorinte yokuqala chapter 6. AmaKorinte yokuqala chapter, asibukeni uverse 19 no 20. So mane sishintshisana ebazalwane, nabanye abazalwane befunda. Umuntu ofunda kwesiZulu noma kwe-English, mayiphethe i-English. Kodwa-ke komele siphuthume. Ngiyoyiqala la. Ithi, kepha anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya oNgcwele okinina elimamukele uNkulunkulu, nokuthi anisibo abenu na? Ngicela ukubuza singaqhubeki. Mangithi mina kuwena ngibuza into, ngithi awazi yini ukuthi kunje? Kusekungani ngikubuza kanjalo? Why ngikubuza kanjalo ngithi awazi yini ukuthi kanti kunje? Ayisicabange, why ngizokubuza nje ngithi hawu, ubungazi yini ukuthi kunje? Cabanga ukuthi uyazi. Ngicabanga ukuthi uyazi. Kodwa kusuke ngeke ngisuke ngiboneni ngithi hawu, awazi yini kanti ukuthi kunje, yini engisuke ngiyibonile? Yebo, yebo mama. Ngisuke ngibona ungenzi ngendlela ekufanele ukuthi ngabe wenza ngayo. Yebo, ngisuke ngibona ukuthi wenza ngendlela ekungafanele ukuthi wenza ngayo uma ngabe uyayazi lento. Siyibona leyo nto? So kunento abazalwane eKorinte babeyenza ebonisa ukuthi hawu, umuntu owaziyo ukuthi lo mzimba kona wakhe ngeke enze kanje. So umpostoli mayibuza ukuthi anazi yini? Do you not know? Ngoba I can see by your behavior engathi kungathi awazi. Uthi asigabo abethu. Sisiyabuza phezulu lokho. Umzimba wakho, whether umncane noma umdala, akubona wakho. So ayikho lento ukuthi ngiyokwenza, uthi uma uzwe intshumayelo noma uzwe isifundo uthi hayi, mina ngiyokwenza into engiyifisayo ngomzimba wami. Unomzimba wena. And then ithi kuverse 20, kungani imizimba yethu ke ingeyona yethu? Ithi ngokuba nathengwa ngenani elikhulu. Ngakho-ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni yenu. Siyayizwa le bazalwane? Uthi umpostoli Pawuli, thina sithengiwe ngenani elinjani? Elikhulu. Akwazi nokulibiza. Kakuba lula kuNkulunkulu bazalwane uma ngaba ngesikhathi kumele asihlenge, kakumele asihlenge mhlawumbe ngegolide. Kakuyoba lula ngoba ukuthi uNkulunkulu igolide lonke elakhe. Wayosihlenga futhi kusale enalo elinye eliningi. Siyayizwa ndoda ngisho uNkulunkulu unegolide eliningi. Uma ngaba kumele asihlange ngamadayimoni, kakuyoba lula. Uma ngaba mhlawumbe kakumele asihlenge ngey'ngilosi, kakuyoba lula ngoba ziningi. Uma ufunda kwincwadi yeSambulo chapter 6, uthi Johane wabona 10,000 times 10,000 times, uyabona, and thousands of thousands, amamiliyoni lawo wezingilosi. If uNkulunkulu kumele anikele ngengilosi ukuze asihlenge, kakuyoba lula. But manje uNkulunkulu wanikela ngoJesu. Wathi mayeqeda ukunikela kwangasali lutho. Siyayizwa leyo nto bazalwane? Kwangasali lutho. Kwangasali lutho. Ngifisa le nto ingene kuthina. Angisho bazalwane, siyakhumbula ukuthi ngokushiwo umpostoli uPawulu kuPhilippians chapter 2 ukuthi uJesu phambi kokuthi eze abe umuntu wayesesimeni esinjani? Lithi iBhayibheli wayesesimeni sikani? SikaNkulunkulu. Angisho kanjalo kuleli vesi ethi mayibe khona kunina leyo ngqondo yayiKristu uJesu, owathi esekumeni kukaNkulunkulu kodwa wathini? Wayidela, wathatha isimo sokuba yini? Sokuba umuntu. Siyabona leyo nto. So uJesu waba umuntu, and uJesu waphila njengani? Njengomuntu. uJesu wafa njengani? Njengomuntu. uJesu mayivuka wavuke yini? Esengumuntu futhi esenenyama ewumuntu. Seyizwa le nto bazalwane? Lesimo lesi isimo wayengenaso esesezulwini, akakusona isimo kwakuyisimo sakhe lesi. Usithathe ngoba ezohlenga thina. Waphila ewumuntu, wafa ewumuntu, wavuka ewumuntu. uJesu mayibuya uyobuya njani? Ewumuntu. Bathi azona nechama. Kodwa mawulalela iBhayibheli incwadi yeZenzo chapter 1 verse 11, ingilosi ezibuka uJesu ekhuphuka mamkhumana zithi lo Jesu kanye enimbonayo okhuphukayo uyena enizombona futhi esehla ngendlela efanayo kuya ngamafu. Seyizwa leyo nto? iBhayibheli lithi the same Jesus, not a different Jesus. So njengoba uJesu wavuka ewumuntu, lithi iBhayibheli nama ebuya futhi uzobuya eyini? Ewumuntu. Obazalwane, ngicela sikucabangeni. uJesu kusho ukuthi nalesikhathi sonke lesikhathi ever since enyukele ezulwini usewumuntu, usenesimo, the body, sengikhuluma umzimba wakhe, umzimba womuntu. Into engizama ukuyibeka ukuthi isimo uJesu wayinaso before azele emhlabeni akasoze aphinde abe naso. Siyayizwa leyo nto? Leyo nature wayibeka phansi uJesu, wayibeka forever. So that's why iBhayibheli malithi uNkulunkulu unikele ngendodana yakhe, ngoba uNkulunkulu akasoze aba nayo the same ndodana wayekade nayo. Kuyazwakala bazalwane? Akusoze, it will never. Niyawucabanga lo mnikelo ukuthi udide izingilosi, kodwa thina ngithi mina sengithenge ngomnikelo ongaka, thothi mina ngala ngomzimba wami, ngithi hayi, umzimba wami owami, hayi, mina ngeke ngihlukane nesono, hayi, mina ngeke ngihlukane nokuphinga. Futhi uPaul la ku-1 Corinthians chapter 6 wayekhuluma ngokuphinga nangobufebe, athi hawu abantu bani, ngiyamthanda kakhulu umuntu ongenawo amanxeba ezandleni. uJesu eshiye izulu, eshiye nenature wayinayo enkulunkulu ezulwini, wathatha isimo esithatha futhi for good. Siyakuzwa lokhu bazalwane? Sengathi uNkulunkulu angasiza siloke nje njalo masibuke lo mnikelo eyisibuke cha sinikele noma yini. So lithi iBhayibheli imizimba yethu akuyona yethu. And then ithi ngakho-ke masithini, asimdumiseni uNkulunkulu ngani? Imizimba yethu. Now ngicela ukwenza i-point. Abantu abaningi bathi into uNkulunkulu anendaba nayo yini? Bathi inhliziyo kuphela. But naku manje sifunda iBhayibheli lithi uNkulunkulu unendaba yazi nenhliziyo kodwa nanemzimba. Ngoba lithi asimdumise nangani? Ngemzimba yethu. Siyayibona leyo nto? Reason number 1 why imizimba yethu kumele siyikhathalele. Ngoba le mzimba akuseyona eyethu ekaJesu, ithengiwe ngenani eliphezulu kakhulu elidida izulu. Isizathu number 1 leso. Angisho umpostoli uPawulu uthini ngento umpostoli uPawulu? Nge-English ku-Romans chapter 12 verse 1 uthi, I beseech you therefore brethren by the mercies of God that you present your bodies, akasho ukuthi your hearts, uthi your bodies, a living sacrifice, wholly acceptable unto the Lord. Seyizwa leyo nto? Uthi ngiyaninxusa bazalwane, nikelani imizimba yenu kuNkulunkulu. Siyayizwa leyo nto ukuthi ngempela mase silandele lamavesi siyabona le mfundiso yokuthi uNkulunkulu into ayikhathalele inhliziyo kuphela, imfundiso ebuya kuSathane le yayibuya kuJesu. All right. Nasiye kwisizathu sesibili. In fact, ngifuna ukufunda this quotation so that this singachitha isikhathi. Iphi i-remote yami? Siyakwazi ukubona sonke bazalwane la, eish, le langa, oh, sekuyashona, seselilapha, siyabona? We, asiboni kahle ne? Ilanga seliyashona. But it's fine, ngoba ngiyabona kancane mina ngizoyisho nje lokho engikubonayo. Is that fine? Okay. Asibukeni la. Lana ngifunda Counsels on Diet and Foods, page 59. Ithi, the controlling power of appetite will prove the ruin of how many? Thousands. When if they had conquered on this point, they would have had moral power to gain the victory over every other temptation of Satan. Say the name of the man. Ithi ukuthanda ukudla noma ungayithini, the controlling power of appetite. Ungayithini makufika kwezokudla. Kodwa kuzobulala abaningi, thousands. Yini thousands ngesiZulu? Iy'nkulungwane, ayisho iy'nkulungwane, ithi iy'nkulungwane. Thousands. Kodwa laba bantu labo ithi, kodwa labo bantu, abantu if babenqobile la kwi-appetite, babezothola amandla wokunqoba nazo zonke ezinye iy'lingo. Seyizwe le nto bazalwane? Asule the red part. The red part. Ithi, and as we near the close of time, Satan's temptations to indulge appetite will be more powerful and more difficult to overcome. Siyakuzwa lokho? Kuthiwa the more sisondela ekupheleni kwesikhathi, amandla uSathane awasebenzisayo ukubamba abantu ukuthi babe yizigqila ze-appetite, ukuthi azonyukela, they're going to be more powerful, futhi kuzoba nzima ukwanqoba. The more we near the close of time. Siyasibona manje isizathu ukuthi why masifunda ngezempilo abantu abaningi bathi eyi ngeke inzima kakhulu le nto. Uyabona ukuthi umprofethi kaNkulunkulu ebeyishilo ukuthi vele kuyoba kanjalo, uthi the more sisondela ekupheleni kwesikhathi, uthi kuyoba nzima kakhulu ukunqoba i-appetite. And nje abaningi abanganqobanga i-appetite bazobanjwa yisono and bawugeje umbuso. Kodwa if they had conquered on this very point, babeyothola amandla to conquer on every other point. Seyizwa leyo nto bazalwane? Ubani osipha amandla okunqoba? KuJesu. So angifuni bazalwane kube ngathi masila sifunda nge-health, kube ngathi sisejimini, silalele mhlawumbe umuntu oyi-dietitian osifundisa nje ngezempilo. Ngoba uma siyithatha kanjalo asizuyikhulekela le nto. So sitshela ukuthi ngizame ngamandla ami ukuze ngibe nefika mhlawumbe. But masiyibona ukuthi ibaluleke kanjani into spiritual, then sizocela amandla avela kuJesu. Siyakuzwa lokho bazalwane? Mawenza into uyenzela uJesu, usebenza ngamandla kaJesu. Mawuzenzela, usebenza ngamandla wakho, futhi uzohluleka. Siyakuzwa lokho bazalwane? Okay, so those two reasons very very important ukuthi why ezempilo zibaluleke kangaka, ukuthi umzimba yethu akuyona yethu. So angikwazi ukufaka noma yini kwinto engeyona yami, kumele ngibuze umnikazi yena ukuthi akufake ini. And mawuya ekuqaleni, ngifuna ukubona ubani okhumbulayo. Okay bazalwane, ngiyabona siyabhala, kodwa ngicela siwuze nalo mbuzo, ngicela iy'mpendulo. If manje njengoba sesifundile ukuthi imizimba yethu iyitempeli kaNkulunkulu, and sifuna futhi ukubuza yena ukuthi sifakele emzimbeni wakhe, mawuya ekuqaleni ngesikhathi kusaqala uNkulunkulu ukudala, yini uNkulunkulu wathi wasiyifake emzimbeni yethu, and yini angazange ayisho ukuthi asiyifake, kodwa sesiyifaka kakhulu namhlanje? Cela bazalwane, abantu nje ababekhona emaklasini baphendule ukuthi esasifunda ngama-8 laws. Siyakhumbula sifunda nge-8 laws of health, angisho, the new start, saze ngisibuyele kuyona futhi. Yini uNkulunkulu owathi asiyifake emzimbeni, yini futhi angashongo ukuthi siyifake? Esicabange bazalwane. Uyazwakala umbuzo wami kodwa? Okay, hayi, ngiyajabula uma uzwakala. Yini uNkulunkulu wathi asiyifake, yini angashongo ukuthi siyifake? Yebo mama. Asifakele imfino. Amen. Ngamanye amazwi athi ngiyisamarize ukuthi wathi asifake lokhu okukhula emhlabeni. Siyakuzwa leyo nto? Ama-fruits, ama-nuts, ama-grains, ama-seeds. Siyayibona leyo nto bazalwane? Kwangena-ke futhi nama-vegetables afterwards, Genesis chapter 3. Futhi nama-veggies abantu, konke lokhu kukhula emhlabeni. Yini angashongo ukuthi asiyifake, kodwa sesizibona ukuthi siyifaka kakhulu, esingayitholi kule list? Yebo mdala. Inyama. Bengicela ukunitshela something, ngisho ngidlula. Silalele sonke bazalwane. uNkulunkulu akekho umuntu emgxekayo. uNkulunkulu ungumfundisi, uyafundisa. God educates, God does not condemn, God educates. Wena, you are the one who condemns yourself by rejecting the education. Ngicela ukubuza. Do you know bazalwane ukuthi angithathe the chicken, inkukhu? Do you know that inkukhu, it was in its best form. It was in its best and healthiest form. Mayiqeda kudalwa uNkulunkulu e-Eden. Siyayizwa leyo nto? And then ngokuqhubeka kwesikhathi, it kept deteriorating, ilokhu yehla. Kwaze kwafika manje, and manje uyayibona i-quotation ithi it is almost 6,000 years manje. Isehla inkukhu, chicken, sathi kukhuluma chicken kuphela ngokwezinga le-health. But you see ukuthi even when the chicken was in its best form, uNkulunkulu zange ayibone i-good enough to be ukudla for umuntu. Siyayibona leyo nto? In its best form. Cabanga ukuthi uNkulunkulu ufila kanjani, sewuyifaka kwitempile manje, in the worst form manje. In its best form. uNkulunkulu akavumanga ukuthi Adam ayidle le nto. Siyabona bazalwane? So uNkulunkulu ukhanya asinika kona manje as kusondela ukubuya kaJesu. Uthi kumele sinqobe kweze appetite. There's something else engifisa siyibone. Mhlawumbe nale ngiveza nge-quotation. Eish. Siyakhumbula uJesu kwincwadi kaMateyu chapter 4. Ayi mhlawumbe siyifundile ngoba mhlawumbe siyikhohliwe, ngiyacabanga. Asini kuMateyu chapter 4. One of the reasons why sinale class sinalo. Matthew chapter 1. All right. Ngicela ukuvula kuMateyu chapter 4. UJesu ekhuluma Maye bazalwane, ngicela uyibuka la isiNgisi. Kunevesi engiyifunayo ibalulekile kuMatthew chapter 4. Kwazi kungani ngalitholi, oh Nkosi, cela usisize silithole. Amen. Verse 23. Hey, walunga uNkulunkulu. Asini verse 23. All right. Cela uzosifundela bazalwane ngesiZulu. UJesu wahamba ezweni lonke laseGalile, efundisa ezindlini zokusonta, washumayela ivangeli lombuso, wabaphilisa abantu izifo zonke nokugula konke. Amen. So siyabuka bazalwane ukuthi uJesu wayehamba eshumayela ini? Ivangeli lani? Lombuso. And now bazalwane, kunento enye esiyibonayo ukuthi uJesu wayiyenza ngesikhathi eshumayela ivangeli lombuso. Yini enye wayiyenza? Wayiphilisa abantu. Siyayizwa leyo nto bazalwane? Meaning wayesiza abantu nange-health yabo. Siyayibona leyo nto bazalwane? Siyakubuka lokho bazalwane? uJesu wayesiza abantu nangani? Nange-health yabo. Ebahilishe from ama-diseases. And manje uJesu uthi thina esizophila la esikhathini sokugcina sizoshumayela ivangeli lombuso. Angisho lowo Matthew 24 verse 14. Uthi leli vangeli lombuso lokushumayela kwizizwe zonke. Siyabona leyo nto? Kuze libe ufakazi, and then umhlaba uyakuphela. But into esiyifunda la kuMatthew 4 verse 23 ukuthi ivangeli lombuso alihambi lodwa. Siyayizwa leyo nto? La lihamba khona lihamba nani? Nokusizwa kwabantu, nokuphiliswa kwabantu, ukugula kwabo. Siyakuzwa lokho bazalwane? So ukufunda kwethu kwezempilo, it's not only ukuthi sifuna ukudumisa uNkulunkulu ngemizimba yethu, yebo kubalulekile. It's not only ukuthi thina sifuna ukunqoba isono, yebo kubalulekile. It's not only ukuthi thina sifuna ukuba healthy, yebo kubalulekile. But futhi sifuna ukusiza nabanye. Siyayibona leyo nto bazalwane? Sifuna ukusiza nabanye. Sifuna ukusiza nabanye. Asifunde le quotation. Cela sibukele le quotation. And then ke sizongena so revise futhi ezinye izinto. Asibuke le quotation. Lena bazalwane isicaphuno sisithola kwincwadi Medical Ministry, page 321. Ithi, as religious aggression subverts the liberties of our nation, those who would stand for freedom of conscience will be placed in unfavorable positions. It for their own sake they should, while they have opportunity, become intelligent in regard to what? Disease, its causes, prevention, and cure. Siyabona leyo nto bazalwane? Iqhubeke. Ithi, and those who do this will find a field of labor anywhere. There will be suffering ones, plenty of them who will need help, not only among those of our faith, but largely among those who know not the truth. As from the last part, the last part. Neither. It is the shortness of time demands an energy that has not been aroused among those who claim to believe the present truth. Ithi bazalwane, ezisibona ukuthi uphawu lwesilo liyasondela, mamkhumalo. Njengoba sibona uphawu lwesilo lisondela, kuthi nenye into ezokwenzeka ukuthi laba abazokhuluma ngalo uphawu lwesilo bazama ukuxwayisa abanye bathi, hey, uphawu lwesilo lolu. Angishakumele sifunda last week ngophawu lwesilo. Sabona nokusondela kwalo. Ithi laba abazoxwayisa abanye bethe uPawulos ningayamukeli lento. Yebo, ibekwe umthetho, yenziwe umthetho ngisho nawu-government wethu, kodwa uPawulos lokhu. Paulo silo bazana siyakhumbula ukuthi ubungcwele besonto. Paulo sila kuyona i-vaccine. But i-vaccine iya-prepare abantu, i-mindset futhi ne-technology e-around yona iya-prepare abantu ukuthi bamukele uPawulo silo. Vaccine is not the mark of the beast. The mark of the beast is Sunday sacredness. It's when abantu bezoforsa, bezophoqa ukuthi bakhonze ngesonto futhi bavimbelwe ukuthi bakhonze ngani? Ngesabatha. Bazalwane. All right. Kodwa labo abazokhuluma ngokuthi kumele sikhonze ngendlela esifuna ukukhonza ngayo, kodwa bazozithola bekuma positions anzima bamcela. Kunzima. Kodwa wena kanti cele okusitshele mama. Ungathi umbuso wesizwe ubeke umthetho othile. Uthi ake sigcineni sonke isonto ngoba wonke lama disaster nazo zonke lezi zifo ziyeza ngenxa yokuthi abantu abalihloniphi isonto. Manje wena uhamba ufundisa bamcela ukuthi asigcine isabatha. Yini lo ikhulumayo kanti? Kodwa nayi position esizothola sikuyona very soon. Ithi therefore ngenxa yalokho kumele sifunde manje sisenalo ithuba. Sifunde ngezifo nokuthi zidalwa yini, nokuthi futhi singazinqanda kanjani ukuthi singabi nazo izifo, nokuthi zilapha kanjani mase zikhona. Siyakuzwa lokho bazalwane, 4 things. Ithi masenza lokhu sizokwazi ukusebenza noma yikephi. Kuyothi kune lockdown sibe sisebenza thina ngoba sisiza abantu ngani? Ngezifo. Kuyazwakala bazalwane? Ngiyakhumbula ngithula ubufakazi sisaqala ukufunda ukuthi during the lockdown ngenxa yale work, medical missionary work, benginalo ithuba lokungena emizini yabantu ebengeke ngibe nalo if bengingangeni nge-health. Hhayi umuzi oyedwa, miningi bazalwane during the lockdown. Kodwa uyabona manje during the lockdown manje imizi yabantu eminingi ivaliwe. Ungene ngisho nakumuntu omlungu, yazi ungene umuzi omlungu. Because wonke umuntu they have one thing in common, bonke bayagula, angisho kunjalo? And kuthiwa thina ngalesikhathi abantu begula khona ngempela, yila thina sinethuba lokusebenza kakhulu. Hhayi ithuba lokubaleka seyivalela nathi. Siyayizwa lento bazalwane. Kodwa siyabona ukuthi sithini thina njengabantu. Sithi ayi kuyagula asizivaleleni sonke. That's why namanje angisho la enkonzweni kungagcwalanga kakhulu, kukhona iy'hlalo ezi-empty. Ingoba abantu bazitshela kumele sibaleke nje uma kugula. Asifundanga ukuthi uNkulunkulu uthini. The hour of man's necessity is the hour of God's opportunity. Njengoba umhlaba ukuhluleka ukudilana nezifo, kumele kungene abantu abasaba uNkulunkulu ukuthi nali icebo likaNkulunkulu. Siyakuzwa lokho bazalwane? All right. So siyabona manje isizathu. Reason number 1 why health ibalulekile, umzimba kuyona yethu kaJesu. Therefore kumele siyiphathe ngendlela uJesu afuna siyiphathe ngayo. Number 2, umzimba ngi-healthy, ngizibeka in a better position yokunqoba isono ngamandla kaJesu. Siyakuzwa lokho bazalwane? Number 3 besithe yini? Now, number 3, ukusiza abantu. Ukusiza abantu. As isihamba nevangeli. So i-health nevangeli seziyaphila nje bazalwane, besikufundile siye. But i-health nevangeli zihlangene kanje, azihlukaniseki. Siyayizwa leyo nto? Uma uzofundisa igospel kuphela, mdala wami, ungazami ukusiza abantu ngezempilo. Uyofundisa, ufundise, i-success if ikhona iyoba slow. Nakhona kube ngenxa yomusa, uNkulunkulu ekwenzela umusa ngoba awazi. Zihlangene kanje lezi zinto. And mawuzofundisa futhi i-health ungalifundisi ivangeli. Uzitshele abantu bazalwane ngeke basizwe i-health. I-health ithi umoya wesiprofethi uthi uyingalo. Iyingalo yokudla kwivangeli. Siyabona leyo nto? It's not the body, it's the right arm of the gospel. The gospel is the body. So sakumele sifunda with the right arm nge-health, ngokusiza abantu nge-health, siyavula isicabha senhliziyo zabantu, angisho kunjalo? And then umzimba uyangena. Siyabona leyo nto? Athi umuntu esathukile athi awu, umama Mdladla waze wangisiza. Waze wangisiza kakhulu. Bengigula ngicishe ngife into ethile. Inhliziyo seyivulekile. Ingeneke ivangeli umzimba. Kuyazwakala bazalwane? All right. Now, ngokwale quotation kuthiwe into ekumele siyifunde yokuqala yini? Disease and its causes. Angisho kunjalo? Siyakhumbula ukuthi sesike safunda ngama-cause we-disease. Ake sibukeni kodwa asike sibukeni again. Sobheka nje few quotations. Ubani lo? Ministry of Healing, page 127. NgokukaNkulunkulu yini i-disease? Asakhulumi ngokwesayensi okanye ngodokotela. Ngokushiwo uNkulunkulu i-disease yini? Asike siyifundele. Ministry of Healing, page 127. Ithi disease is an effort of nature to free the system from the conditions that result from a violation of the laws of health. Siyakuzwa abantu bazalwane? Ayi ngime kancane, ngingajahi. Ithi disease is an effort of nature. Umuntu mayigula yingoba umzimba wakhe uzama ukukhipha lento umuntu ayifakile, ephula imithetho yezempilo. Siyibona leyo nto? So ngamanye amazwi fezela, into edala ukugula ukungalandeli imithetho kaNkulunkulu yezempilo. Siyibona leyo nto? Angisho kunjalo, sayizwa bazalwane njalo. Sayifunda nokuthi in the case of disease kumele senzeni, masihlangana nomuntu ogulayo kumele senzeni. Nanga ama-points, kodwa siwaskipha sizowabheka manje, sobuyele kona. Mase sidile ukuthi senzani masihlangana nabantu abagulayo. 4 steps esawubukile, asidluleni. Asizwe nenye quotation. Counsels on Diet and Food, page 21. Sizafunda ukuthi i-disease ikhozwa yini, angisho. Ithi knowledge must be gained in regard to how to eat and drink and dress so as to preserve health. These are the red part. It is sickness is caused by violating the laws of health. It is the result of violating nature's law. Seyibona bekliye kanjani? So amaphi lo ama-laws? Ngicela ukubuza. Kwakudala mhlambe lama-laws la ngicela nginganibuza bazalwane noma ngivele ngiwaveze nje. Ngicela ukunibuza. Nginganibuza. Ngoba sesike siyawubuka nje. Nawo mhlambe singawasho wonke. Ngizoninikeza i-acronym esike sayibuka, New Start. Ukuthi yini ama-laws we-health? Before ngiwaveze bazalwane, athini ama-laws we-health? Noma sasho wonke ngenxa yesikhathi. Ngoba kuthi phela i-disease ivela mawukuthi we are violating the laws of health, angisho. So in order for us to prevent disease, we need to know the laws of health, angisho kunjalo? Masifuna ukunqanda nje ukugula kusesemnyango, ukuthi ungangeni. Kumele sazi ukuthi umnyango uvalwa kanjani, angisho kunjalo? Sekumele sazi ke manje imithetho yempilo ukuthi ithini yona. Oh bazalwane, anike ningithokozise nje, sithokozise nezulu. Nisho noma owodwa nje kula ma-laws. Yebo mama. Nutrition. Nutrition. You know, kuthi angiskiphe. Na siyathola ku-Ministry of Healing page 127 lama-laws. New Start. Uma umuntu nutrition. Uyazi sathi nge-nutrition kubalwa izulu elidla sizidle. Nazo zibhaliwe. Counsels on Diet and Foods, page 81. Ithi grains, fruits, nuts and vegetables. Siyayizwa leyo nto? Constitute the diet chosen for us by our Creator. Siyakuzwa bazalwane? Uyezwa kodwa isiphethu? Ithi ukuthi kumele sidleni? Hayi o-chocolate noma oKentucky, Kodwa naku sikukhethelwe uNkulunkulu. Mase sidla o-chocolate ke manje, sesiyayikhethela. Angisho uyayibona? So umuntu nomuntu kumele anqume ukuthi ngizokhethelwa uNkulunkulu noma ngizozikhethela. Namanzi esakuphuzayo lapho kuwona sesifika kuwona. Osikuphuzayo amanzi. Hayi o-Powerade no Coca-Cola. Mase ngiphuza o-Coca-Cola sengiyayikhethela. Kuyazwakala bazalwane? Mase ngiyikhethelile isikhathi eside, ngayikhethela. Mase ngiqala ukugula mhlawumbe ngithi bayangiloya. Kanti ngiyaziloya mina. Seyizoloya noma ngicela? Ngaya kwelinye ibandla. Not ibandla, ngaya ngahlangana nomfundisi. Ngiyamthanda kakhulu. Akuyena umfundisi la enkonzweni eSawatheni. Sihlangene naye ngoba wayethi ucela ngiyosiza unkosikazi wakhe wayegula. So ngaya ngempela. Uyabona nje ithuba elinjalo. Zange ngiye ngithi ngishumayele ngiya nge-health. Kodwa manje yathi mangifika sengiphethe namabhayibhili wathi umfundisi awuvula mfana wami. But anyways, into yangihlekisa. Sathi mase sikhuluma nge-health, sikhuluma nge-health esikhashana nje. Engamze khuluma nabanye abazalwane bakhe manje abasenkonzweni uthi hawu bazalwane kade sithi siyaloba. Kunabazalwane nje abanjalo uma begula kuba ngathi nje kunedimoni elithile nje lingenile futhi ngenze ukuthi uzibani bani uyangiloya. Siyabona leyo nto. Usokusho umfundisi ethi hey kade kathi siyaloya, siyayiloya thina, ithina abaloyithi. Kathi hey uyazi ukuthi le message ye-health yamukelwa abantu abangaphandle kodwa abangaphakathi enkonzweni. Bazothi mfana wami siyeke thina. Siyeke. Kwanele nje lokuthi sizenzele esikufisayo. Kanjani ngetempeli? Ngento ethenge ngegazi. Fake noma yini. Mangathi nje udlula endaweni, awudlula kwenye. No, bazalwane, not ngetempeli. So safundile bazalwane ama-laws of health. Angizohlala kubona kakhulu. Nutrition sayifunda. U-E sakhumbula u-E wawumele ini u-E? Exercise. Oh bazalwane, ngicela sibuke leyo nto exercise. Hey. Hey. Ayothi ngidlule kulokhu. Kodwa kune quotation ku-Ministry of Healing page 313. Ithi abantu abadla inyama badla ama-vegetable kodwa second hand. Seyizwa le quotation. Ngoba phela ley'lwane sesizwadlile zona nomsoco through lokhu okumilayo okuzimileyayo. And then ke manje sekudigestekile sekenzeke sekunezinye izinto. Thina sesikuthole second hand. Cabanga uthole second hand. Awufuni mfana wami ukuthola ikabishi li-fresh. Kuyise ikabishi. Sewufuna ukulithola selidlule kwimbuzi. Umathe walo kwi-digestive system yalo langena egazini lalo. Umbili uthole fresh. Hayi sewudlule kwinkukhu. Asimele bazalwane ngo-second hand. Ungazithengela imoto second hand. Ungathenga umuzi second hand, fifth hand. That's fine. Kodwa into ezongena kwitempeli, it must be the best you can find. Yabo? So yeah, nutrition lo. Exercise, hey, siyadlula ushukela sasikhulumile ngawo. Sugar is no good. Ushukela kumele siwukhiphe, sakhuluma ngawo bazalwane. Sengiyadlula nje. Ngithanda le point exercise, sadlula na exercise but le quotation zange siyifunde. Kumele siyizele. Bazalwane, ngizohlala kancane nje 2 minutes mhlawumbe ku-exercise. Ithi those who are feeble and indolent should not yield to their inclination to be inactive, thus depriving themselves of air and sunlight, but should practice exercising out of doors, in walking or working in the garden. Lithi umuntu ohlezi ekhathele ezizwe ngathi ngiyavilapha, ukuthi akumele avumele umzimba wakhe umlawule. Uthi kodwa akazame ngamandla ukuthi athini a-exercise. Hayi ukuthi aye virgin active, siyabona ilula kanjani exercise kaNkulunkulu, ithi by walking, eh? Walking in the open air, okanye working in the garden, ukulima. Siyabona leyo nto? That is exercise. Listen ukuthi mayiqhubeka. Red words. La, it is not good policy to give up the use of certain muscles because pain is felt when they are exercised. It is the pain is frequently caused by the effort of nature to give life and vigor to those parts that have become partially lifeless through inaction. Uthanda ukuthi umdala wami uzothi, eyi, inkinga mangiwalka brother Sam, kakuvele kube buhlungu la. Kube buhlungu la, eyi, ngiyabona ukuthi uwalka hayi awungifanelanga, mhlawumbe hayi ngeke. Kuthiwa lana, kuthiwa kuyona into e-right leyo ukuthi ngingayenzi into ngenxa yokuthi mhlawumbe kuba buhlungu, kuba ne-pain ekhona mangiyenza. Uthi in most of the cases leyo pain yenziwa ukuthi leyo muscle isuke seyifile. Manje mase izama ukuvuka kuba khona i-pain ethile. Siyayibona leyo nto? So le pain lena i-sign yokuthi iqala ukuphila. And mina ngiya-exercise and ngiyazi ukuthi kuba kuyadlula isikhathi enga-exercise-anga. Amaphini ngizoyifinisha. La sihlala khona sike siwalke and then kube khona umqansa uthi ayi ngiyawuthanda la mqansa. Bese sikhuphuka wona, sikhuphuka umqansa, sokhuphuka mkhonzi. Mhlambe nje masithole ithuba bese ukhuphuka. But uma ugcine isikhathi eside ungakhuphuka, ngiyazi kwenzekani. Uzwa la uthi yo ubuhlungu kanje, yonke indawo ubuhlungu ngoba lo mkhanzi yakhuphuka ngempela. Na ukuthi lana asingayeki u-exercise ngenxa yokuthi kubuhlungu. Siyazwana bazalwane? We take it a day at a time. Sometimes, mawubona ngathi kubuhlungu kakhulu, you can skip a day ngoba sometimes i-muscle recovery can take 48 hours. Yabo? So uthi hayi uthi ngileqise elinye usuku njengoba ngihambile namhlanje uthi ngizama ukurecover. But the more ujwayele umzimba, siyazi sonke ngisho i-pain iyaphela. Kubalulekile exercise. Oh. Niyayizwa lesi sesifunda manje la, bazalwane. Still same page, Counsels on Health, page 200. Ithi walking in all cases where it is possible is the best. Leli gama le-English elithi best lisho ukuthini? Akukho ukuhlula lokhu. Angisho kusho leyo nto. It is walking in all cases where it is possible is the best remedy for diseased bodies. Because in this exercise, all the organs of the body are brought into use. So we need to take time, bazalwane, sizame ukuhamba. Ngoba sicabanga ukuthi sibe mawukuthi ngiyavilapha. Ngikhumbula uJesu eshiya izulu ezothenga lo mzimba. Ngikhumbula uJesu eshiya izulu ezothenga lo mzimba. Because when umzimba is healthy, the mind is healthy, and you can do more work for Jesus. Siyayibona leyo nto? Umzimba mawukhathele, kunzima nokwenza ama-Bible study, kunzima noku-attend ama-all-night prayer, kunzima nokufunda iBhayibheli vele ozele, kunzima nokuthi memorize izinto zihlale nje in the memory. Siyayibona leyo nto? Yeah, I agree. So nje bekuyi-exercise leyo, u-W beku-water, u-S sunlight, siyakhumbula. Oh, simi. U-S siyakhumbula, kumele u-sunlight angisho when you start. U-T kumele ini? Temperance. I-temperance yini? Ukuyithiba, ungadli noma yini noma inini. And ngangithe kumele kudlule ini? How many hours between ama meals? 5 hours. Ungakudle manje next 2 hours yadla. Kodwa sasithe siyeza angizwa ngicele. U-5 hours ukufika nje. But sasithe bazalwane lezi ziyahambelana kanje. Yazi ngobani mama? Mawudla ukudla lokho uNkulunkulu angasho sikudle, lokhu mhlophe akuna fiber yabo. Ngoba kungenayo ifiber akuhlali esiswini. Kuyashesha ukulambisa. So lo 5 hours uzoba ngathi unzima uma ungadli kahle vele. Ugcina udla every 2 hours. Manje you are adding damage upon damage. Seyibona leyo nto? Kanti most of the things is right, then the 5 hours uba right. Nje kuyaphela nje ne-5 hours uphele nje thothi ngibhizi ngisedrobheni ngihamba ngisadonsa ukudla kwasekuseni. Sadonsa ukudla kwasekuseni. So that's why kumele sidle lento ezi right. Akhumbula umthetho esawusho sathi replace all the white with the browns. Yonke into emhlophe replace nge-brown. Ngikhumbula mama wacela wathi kangabhakwa isinkwa samabele uthi ngenye indlela sasisimbi ngayo. Akuzi kumele ubhake isinkwa ngaso, akuzi ukuthi amabele kumele ubhake ngayo isinkwa. Angikaze ngibhake isinkwa mina samabele, but amabele ungenza uphuthu ngawo, very powerful. Futhi ungenza ngisho nonani yini iphalishe umdoko. Angizwa? Yeah, kumele nihambe ngesikhathi. Eyi, angazi mhlambe nje umama ukuthi akezwa ke manje le emuva nengane. But mhlambe ya ngathi 30 minutes. Kodwa uzolibona ngoba akasheshe ukuvutha amabele. And lokhu umile esitobhini. Ya ukuthi ngiyathanda mina kakhulu ngize ngithi ekhaya i-dessert yami. Lokhu umile nje ngoba angisazonamathele lapha ngaphansi ebhodweni ukuthi vele washiye kanjani. Lokhu umile nje uyabona. Kumele igcabhe nje ngempela. U-eda amanzi uma ukuthi ufuna lenziwe idobo. Usho ngoba ubuzelane mhlawumbe mamhlahla. Hayi, ngangawathenga ungakasifundisi nje. Ayisho, kuba ngathi ngihlaza nje. Hayi. Ngempela ngeke ukuthi uxhapha isikhathi esingakanani. Kodwa 30 minutes should be enough. Ngikhuluma iqiniso, u-30 ya 30. It should be enough. No, kumele sithenge arafu. La ngasho yini arafu? Kumele sithenge arafu bazalwane. Ayahlala esiswini. Kunomuntu esasimsiza nge-diabetes. Ushukela le phezulu u-28, wehla ushukela and one of the things esiyisebenzisa ngamabele angenashukela. Fanele sifake ulemon. Yeah, and ahlala isikhathi eside esiswini. And then nje ne-diet eyi-raw kakhulu. But yeah, amabele, all the whites with the browns. Okay. I guess because I'm going to 8 laws of health, but temperance is very important. 5 hours between meals. And mangazo obey the 5 hours. Whether you like it or not. uNkulunkulu ayikuthi siyokuphanish, uNkulunkulu uyasithanda. But you are going to suffer the consequences. Ngoba udla njalo, kulo kune-acid njalo esiswini. Makune-acid njalo esiswini, kulandela iy'nkinga ze-acid. Enye yey'nkinga ze-acid ehleli njalo esiswini yini? I-reflux. Bathi GERD, GERD, gastroesophageal reflux disease. Lokhu kodwa angisho lento thina ngamazi alula sithi isishisa, heartburn, angisho. Phela nje nxa mawubhodla nje wena kanti phunto eshisayo. It's because of overeating and eating too many times. Idala ini futhi acid nama-ulcer. Iyashisa nama-layers esiswini la kumele ngabe ayasiprotect, so iyenza ama-ulcer. Stomach ulcers khona nama-ulcer kuthiwa ama-duodenal ulcers la sengathi senginethumbini ke-ulcer. Ama-ulcer izilonda esiswini. Siyabona lento bazalwane. But konke lokho uNkulunkulu unalo icebo, unayo indlela yokureverse. Konke lokho unayo indlela yokureverse. When we are willing to cooperate. Le nto ngenxa yokuthi bazalwane ayingenanga ngosuku olulodwa, singazitsheli yokuphuma ngosuku olulodwa. And kumele sibe willing ukwenza izinto zikaNkulunkulu. Siyayibona leyo nto when we want to reverse these illnesses. Okay. Bengikhuluma lapho nje nge-temperance. After u-T khona u-A, fresh air angisho. Sike sakhuluma nge-fresh air last week. And ngayithinta nendaba yama-mask uma ngikhuluma nge-fresh air. Siyakhumbula? Uthi bazalwane ama-mask. But yo, hey namhlanje umdala engekho sigula kakhulu sigule izicapha nje kuphela. Kumele ngabe sigulile amawindi bazalwane wonke. First thing, abadikoni bala enkonzweni ngoba sifundisa nge-health. Siyabonga yabona manje nje singafunda. Kumele kube ne-circulation of umoya. It is so important. Something that seems so light, so important, fresh air. But konke ngayikhuluma kade ngikhomenta nge-mask ukuthi bazalwane ukungcola as we breathe out kuphuma nokungcola okuthile, siyayibona leyo nto. And uNkulunkulu isifiso sakhe ukuthi lokungcola kuthini kuphume emzimbeni, wasidala ngaleyo ndlela. And ngaze ngakhuluma nokuthi that's why umuntu uma ephuzile utshwala lize la esiswini, luthathe igazi lize la ekhanda, but alize ekhanda kuphela, lize nala kuma-lungs. And manje la kuma-lungs luthathwa yinto kunamasaka la kuma-lungs ama-alveoli ayithatha lento. And then uma seyiphefumula akhiphe i-carbon dioxide nayo yonke ezinye ama-toxins akwaziyo ukuphuma ewumoya, kuphume naleso simele sotshwala. Siyabona leyo nto, kusuke kunganuki umlomo, kusuke kunuka igazi. That's why isimele sotshwala siqedeki nje ukuthi udle nje ishephisi omnandi, vele uma ubhodla nje uphume lonke, alikho semlomeni, lisegazini. And then malisegazini lizozwa kuma-lungs, malikuma-lungs liyaphuma. So my point was that ngama-mask is that mawuzogqoka imask usuku lonke, le nto kumele ngaba ziyaphuma zihlala la kumask, ama-toxins. Siyabona leyo nto, ahlala kumask. So uhleli manje nalama-toxins isikhathi eside, and it can only cause harm because more inhaler futhi you inhale the same from the same mask. So imask ayenzi into eyi-one kuphela ukuthi isincishe oxygen, i-fresh air, but also it is also keeping toxins ukuthi from going out. Siyayizwa leyo nto? So it's a double evil nje. Ithi ya ngiyayigqoka imask uma ngingena ezitolo, ningangizwa kabi, but la enkonzweni bengamele awusigqoke imask la enkonzweni if betha sonke sazi lento esiyaziyo esiyikhulumayo. But because asazi sonke, ngokunye kuba ngathi yabo asihloniphi mhlawumbe ukuthi, but this is nje ngempela ekhaya mina wakhona umuntu ovakashile ekhaya, akekho nje umuntu esithi ayigqoke imask. Uma igqokile siyamkhulisa, ungayiphumula yabo, ukhululeke, nanko amawindi nayi-fresh air, thola nje umoya kaNkulunkulu. Akekho wagula nje ingathela i-corona lapha kwakho. But anyway, fresh air loyo. And then u-R kumele ini? Rest, ukuphumula, ukulala, very important. U-T, trust in divine power. Now bazalwane, nayi sesizovala, nayi into engifuna siyibuke. Ukugula sithe kukhozwa yini? Ngokuviolate these laws of health, angisho. Do you know ukuthi kunento ekhoza ukugula and then kunento ekwenza ukuthi ukugula kume ngxi kungapheli, okuyakhela ukugula i-foundation? Do you know that more violate ama-laws of health, you are bringing the building material okugula ukuthi kube khona ukugula. But kunento enye futhi esiyenzayo efaka i-foundation manje ukuthi ukugula kwakheke kuhlale kukhona kungapheli. Siyafisa ukwazi ukuthi yini leyo bazalwane. Ngoba phela uma udestroya into, umuzi ngempela ngempela ufuna nje ungaphinde uvuke, destroya, ukhiphe iyitina, ukhiphe ne-foundation. Siyayibona leyo nto? And njengoba sizoza le nto engizoyiveza, sikhumbule ukuthi njengezingane zikaNkulunkulu sithatha lokho esikuthola kuNkulunkulu, hhayi esikucabangayo noma esikuzwayo kephi kephi nakephi. What comes from God, sithatha lokho esikuzwa kuNkulunkulu. Asizwe i-foundation yokugula yini. It is a practice that is laid the foundation. Asimeni lana, sifunda ku-Ministry of Healing, page 126. It is a practice that is laying the foundation of a vast amount of disease and of even more serious evils is the free use of poisonous drugs. Amaphilisi. Do you know ukuthi Sathane unjani? Abaningi bethu akhulela emakhaya, sidla into yasemakhaya. USathane into ayenzile wasifaka i-education, angazi ngizothi iyephi eyakhe, ukuthi hayi man, masewuthuthukile udla i-KFC, ubonakala ukuthi udla i-KFC. Mase ngathi manje isimo sakho sokuphila sonentuthuko. Mawuthuthukile ngempela nemali kini, nibonakala ukuthi nidle isiko esimhlophe. Seyibona leyo nto? Intuthuko le, ha kini ngisho ney'ngane zihlekane, uphethe isinto esibrown. Umgazi naye akhale ngoba kazi uzitshentshe inhlupheko. Yabo? After ukuthi uSathane asinikeze lokudla kwakhe, then aze nama-drugs. Uthi mase siguliswe ukudla kwakhe, athi nayi manje indlela enophila ngayo. Ngiyoniphilisa, uza nokufa. Kodwa uzama ukuveza ukufa ngathi uphilise. Seyizwe leyo nto. And indlela uSathane asebenza ngayo njalo le. Cela ukuyiphinda nje loo siyangenayo. Ithi a practice that is laying the foundation. This is God speaking. Yes. It is a practice that is laying the foundation of a vast amount of disease and of even more serious evils is the free use of poisonous drugs. And then manje sizobuka ukuthi ama-drugs kanti ayenza kanjani leyo nto ukuthi sithi hawu abeke i-foundation for ukugula. Ama-drugs aka-establisha kanjani ukugula ukuthi kungapheli. Uyasitshela uNkulunkulu futhi kunama-point njengofesa umuntu ayi-2. Number 1, ithi when attacked by disease, many will not take the trouble to search out the cause of their illness. Ithi their chief anxiety is to rid themselves of pain and inconvenience. So they resort to patent nostrums. And then asho kanjalo. Athi but, senginalo in the underlined part, ithi but with no thought of making a change in their unhealthful habits. So, how drugs put a foundation for sickness, bazalwane, is that ama-drugs afundise abantu ukuthi mawugula kumele usheshe uqede ngaleyo symptom, thola iphilisi elosheshe nje likurikavise. And leyo nto yenza ukuthi umuntu angacabangi nokucabanga ukuthi lokugula kwenziwa yini. Siyayizwa leyo nto? And uma engacabanga ukuthi lokugula kwenziwa yini, kwenza ukuthi angayiyeki leyo nto eyenza ukugula. Siyayizwa leyo nto bazalwane? So ukugula kuhlala kukhona, akupheli ngoba the cause is not removed. Mawukuthi mina ngumuntu osusa amanzi, okhipha amanzi ezindlini zabantu, and ngifuna ukuthi nihleze ningibiza. Mangifika kwakho kunompompo olikhayo ovuzayo, into engizoyenza nje, oh kunompompo ovuzayo, ngingakutsheli ukuthi vala umpompo. Ngilokhu nje ngisebenza umsebenzi wami, ngikhipha amanzi. Ngiyazi ukuthi the next 3 or 2 weeks, in the next 3 or 2 weeks or 4 weeks, uyophinde ungibize futhi. Ngoba ikhoza icishana. Now, kulesibonelo engisenzayo, imagine if even more manje mangizosusa amanzi, ngiphinde ngipholishe futhi, ngishiye ipoison yami la engipholisha ngayo. So each time ngizosusa amanzi, kunepoison kancane kancane esalayo, nisale niphefumula ipoison. Seyibona leyo nto? So ngiza ngithi ngizosiza mina. Kodwa indlela engisiza ngayo ngenza sure ukuthi kumele niphinde ningibize. Ngoba ngifuna ukuqhubeka ngiyifaka le poison. Seyizwa leyo nto? So angimtsheli ukuthi sizani cause. And abantu abaningi uphathe ikhanda, yo anize ni grandpa. Hey bazalwane. Alesizeni. Ave sithanda uJesu. Alishiye izulu. Nobuhle balo uze sisinde. The same Jesus uzama ukusindisa nakulezi zikaSathane. uJesu waza nje mangikhuluma mhlawumbe ukuthi izwi lami nobuso bami, kodwa angigxeki, angizami ukugxeka, angigwebi futhi, angahluleli. I'm not condemning. God does not condemn, he educates. Siyafunda, siyayibona leyo nto. And ngenxa yokuthi imizimba yethu lezinye izikhathi sike seyiwajwayele kakhulu lamaphilisi, ukusuka kuwona awukwazi ukuvele usuke nje within one day. Siyayibona leyo nto? Kumele you must be weaned from them. Ezobuyela kwindlela zaNkulunkulu zobona hawu. I-pressure yami ibilokhu iphezulu. Manje selokhu yehla, ilokhu yehla, ilokhu yehla. Hawu manje othi ngihlisele i-dose. If mhlawumbe uphuza amaphilisi weshukela, metformin, nokuthi ujova nge-insulin. Hawu, bengilokhu ngiphuza amaphilisi amangaka mhlawumbe awu-4 ngosuku. Kodwa manje eze ngibuyele kwindlela zaNkulunkulu, eyi amaphilisi awu-4 ngathi awuhlise kakhulu, ethi ngihlisele. Eventually uhluka namaphilisi. Siyayizwelani bazalwane? Angithi sibe irresponsible vele ukuthi uyoflasha konke. Siyayizwa leyo nto. But zikhona izinto ongaziyeka immediately. O-grandpa kanjena. Thothi ngumntwana kaNkulunkulu ngilokhu ngihamba nama-painkiller wekhanda. Siyayizwa lento bazalwane? So number one lo ukuthi that's how amaphilisi create a foundation for sickness. Number two asiqhubeni. Ithi Ithi by the use of poisonous drugs many bring upon themselves lifelong illness, and many lives are lost that might be saved by the use of natural methods of healing. Still 126. So number two, indlela amaphilisi, ama-drugs akhi foundation for illness is that ngisho kayiwona ayagulisa. Uyabona leyo nto? So ngizosula nje la kwakho kanti ngizoshiya omunye poison. And the more ungibiza, the more ngithola poison. Uyabona leyo nto? Ugcine ugula from the drug. Asikaze sibe nabantu ibazalwane emakhaya mhlawumbe owaqala nje nenkinga eyi-1 kuphela, mhlawumbe enenkinga enoshukela kuphela, kodwa ngenxa yamaphilisi ashukela, mhlawumbe ngenxa yamaphilisi we-pressure waphatha nayo izinsi. Kunjalo, ama-drugs lawo. And they are putting a lot of tax on the liver and the kidneys, depending ukuthi eyiphi drug, enye iphumela kwi-liver, amanye aphumela kuma-kidneys. That's why ama-cases manje we-kidney failure alokhu aba more and more and more. Not because abantu baba weak, weak and weaker. The reason is that ukudla and drugs. Ngezikhathi zakudala izi-drugs ayizikhona, but bengekho lula ukuthola amaphilisi ayinqwaba, angiyazi leyo nto. Ngoba bethenga amaphilisi. Manje ungaya eklinikhi ungabuya nenqwaba nje uyithola mahhala futhi. Siyayibona leyo nto? And then instead of ukuthi siphile siba worse. If indlela yomhlaba, indlela le kaSathane bazalwane iyona ewu-best, kumele sizibuze ukuthi why is it manje njengoba sekunamaphilisi are freely available kanje, why is it isimo sokuphila siyasiba worse when there are more pills? Phela if ngempela bese ziyasebenza lezi zinto, kumele ngaba kuba khona more improvements. But instead it's the opposite. Last thing, improvements effect yamaphilisi. Ngifuna hey bazalwane, you know that amanye ama-medication enza umuntu athande ngisho utshwala, sengizodlula nje le point-ke ngibuye kuyona. And le nto ayikho kwi-spiritual prophecy kuphela. Ngikhumbula khona belungu khona bahamba befundisa ngayo le nto, bekhuluma ngezinto lezi ezinikeza izingane, mhlawumbe if ingane ine-hyperactivity, i-Ritalin, amaphilisi adumile ayaziwa abazali. Kodwa befundisa into eyiqiniso, le philisi leli it prepares ingane to be a drug addict. But then ezasidlule khona point egcine ngifuna siyibone. Ithi bazalwane cele siyizweni. Uthi uNkulunkulu, people need to be taught that drugs do not cure disease. Yes. So it is true that they sometimes afford present relief and the patient appears to recover as the result of their use. This is because nature has sufficient vital force to expel the poison and correct the conditions. Asiminda, ithi amaphilisi akaphilisi. Ithi kuyiqiniso ukuthi ngezinye izikhathi kuba ngathi umuntu uphilile, uphiliswe iphilisi. Kodwa akulona. Ithi listen to what happens. Ithi but in most cases, red part, the drug only changes the form and location of the disease. Often the effect of the poison seems to be overcome for a time, but the results remain in the system and work great harm at some later period. Do you know, say that? Yabona manje kunevidiyo esedlala ekugcina then siyavala. But ngifuna simuzwe uNkulunkulu uthini? Uthi drugs. They don't cure. But what they do is that they can change the form of a disease. Sithi yini leyo nge-English makushintsha form? Mutation, angisho. Angisho kanjani nge-English. Anikaze COVID manje kuthi kunama-mutation amaningi. Asikaze asizwanga bazalwane. Siyezwa ngisho. Hey, I hope izodlala le video. Do you know what one of the causes of mutation is the vaccines? Besingazi ukuthi ama-mutation amaningi ama-vaccines. Manje kusho uNkulunkulu. Asithi awumbelieve uNkulunkulu ukholwa udokotela basemhlabeni. Yithi ngidlale ividiyo ekhulunywa ngudokotela who has done vast research kule nto. Asithi awukholwa uma khuluma uNkulunkulu, ufuna ukuzwa ngodokotela ukuthi le vaccine ayilunganga. Sekuphume endabeni manje. Kunini sikhuluma bazalwane ngendaba ye-vaccine? Abaningi manje sebezixoxa manje sephume endabeni awu manje senze ama-blood clots. Bazoyishintsha baze nenye, and abanye bazoyifaka. Uyifaka kanjani into sekuyibona? Le nto igxekwa nayizulu bazalwane. It causes the mutation. Listen to this video. Safe, I think they devised a plan that would result in millions of deaths, but which would not harm them. But I believe they made a huge, crucial mistake. And this brings us to the third problem, a problem I don't think they expected. This problem's just been outlined by Dr. Geert Vanden Bossche, who's a very eminent vaccine specialist. Indeed, I was originally sceptical about what he said because Dr. Bosch has previously worked with Gavi and the Gates Foundation. He's the last person in the world who could be described as being opposed to vaccination. Dr. Bosch has pointed out that the vaccines which are currently being used are the wrong weapons to use for this war against a virus infection. Disastrously, by giving vaccines to millions, we're teaching the virus how to mutate and to become stronger and more deadly. Trying to devise new vaccines for new mutations simply makes things worse because the scientists can't possibly get ahead of the mutated viruses. And the people who have been vaccinated are now sharing mutated viruses with those around them, and the mutations are becoming stronger and deadlier. Ending the lockdowns will be perfectly timed to ensure that new mutations of the COVID-19 virus are spread far and wide. There's another associated problem too. Normally our bodies contain white blood cells which help us defeat infections. Cells called NK cells, the NK stands for natural killers, help kill off invading bad cells. Once the NK cells have done their work, our antibodies appear and clear up the mess. However, Dr. Bosch explains that the COVID-19 vaccines are triggering the production of very specific antibodies which compete with the natural defences of the individuals who've had the vaccines. The natural defence systems of those who've been vaccinated are being suppressed because the specific antibodies which have been produced by the vaccine just take over. And these specific antibodies, the ones produced by the vaccines, are permanent. They're there forever within the bodies of the people who've been vaccinated. The disease. He even quotes so many papers. Odokotela abanye were involved with the process of the vaccine. Abanye they even confess ukuthi i-mistake labayenzile. Ngokwenza lama vaccines, they're actually training the virus to become stronger. Angisho i-virus enjalo. Ukuthi i-virus phela izama it is trying to stay alive now. So as befaka lama vaccines, these mRNA vaccines, not only is it dangerous for the immunity, uze angene ekujuleni kwayo akhuluma nge-immune system ukuthi it actually it corrupts the immune system. Kungathi bekuyicebo likaSathane lokubulala. And ubuka ngendlela vele abantu bebelwa nawe ngayo. Mawukuthi igxeke le vaccine. Kade ama-vaccine aqala ukugxeka. Kodwa bengakaze mawukuthi igxeke i-vaccine ukuthi ividiyo yakho bayikhiphe ku-YouTube. Abantu balwe nawe uyigxeka nje ukuthuleka. But manje lena nje igxeke kanje mayigxekwa bebelwa nayo kakhulu. Kuze kube khona into ukuthi hey bazalwane ukuthi ezinye into engazikhulumi. But nje Loo nto into leyo ichaza ukuthi this virus, I mean this vaccine, it is no good. In fact, in terms of how it is made, do you know ukuthi it is not even supposed to be called a vaccine? Before they called it a vaccine, they had to change it. Uzakhulume ngayo ukuthi there's a part with definition of a vaccine they had to first change so that they can qualify this as a vaccine. Ama-vaccines take years to develop. And then ize ngey'nyanga, and nananathathe years bazalwane, they are no good now. Ukukhipha izifo ngokufaka isifo akuyona imethod yaNkulunkulu ukuphilisa leyo. Now ngisho lento ngiyazi ukuthi kwaphuma izinto, amaphepha avele enkonzweni ukuthi hayi kumele sijoveni, masifuna ukujova nakho. Bazalwane, if sizolalela umuntu rather than uNkulunkulu, siyobhubha. Siyobhubha. Siyobhubha ngempela. Human wisdom is a vain thing to trust in. Asibuke the last verse, we are closing manje. Asini Jeremiah chapter 17. As I said, Jeremiah chapter 17, I just want you to speak ngale quotation. Omunye uzothi masihlukana namaphilisi sisebenzisane, sisebenzisa abazalwane the natural remedies. That's why sinale class. Sifuna ukufunda ngama natural remedies. Angisho kunjalo ngicela. Yebo. Angisho kunjalo ngicela sifuna ukufunda ngama natural remedies. Ngendlela kaNkulunkulu. Ithi lana, the use of natural remedy requires an amount of care and effort that many are not willing to give. Seyibona leyo. That's why abantu bangasebenzisi. And then ithi nature's process of healing and upbuilding is gradual. And to the impatient it seems slow. Seyibona leyo. The surrender of hurtful indulgences requires sacrifice. It but in the end it will be found that nature, untrammeled, does her work wisely and well. So kuthi abantu abaningi the reason why bengathandi ama-natural remedy mamsana kungoba athatha isikhathi, and kunjalo. Masizosebenzisa sizofunda kule class njengongifake into yesithombe nje lapha nomuntu angathi impatient, yabona sisengathi impatient kanjani. Most of the natural remedies, we need to throw away the clock. Do what God has said and leave the results to Him. Sometimes umuntu recover very quickly. Sometimes uthatha isikhathi. Njengoba ngikhuluma ngomunye osesemsiza onoshukela, washesha wehla ngempela very quickly. Umuntu wa recover. Sebethi bayamdlulise bayesibhedlela sekumele aqale ujova. But sometimes it takes long. Ukuyena uNkulunkulu, God knows what He is doing with that person. Yabo. Now let's read the last verse. Kahle kahle namhlanje kube ngifuna siyifunde yiyo le disease ne-cause yayo. So when someone asks you ukuthi i-disease ikhozwa yini, simple answer: by the violation of the laws of health, ngokuphula imithetho yezempilo. Okay. Kodwa ama-disease are complicated manje. And ngizonibonisa ukuthi wonke bazalwane ngempela aqala khona lapho, sisazofunda sibone. And then masekubuza ukuthi nani enye ayikho enye, uthi kukhona nenye into eyenza ukuthi i-disease ihlale-ke manje seyikhozekile, ihlale ingapheli. Yini leyo? Amaphilisi. Athi umuntu, ha, amaphilisi ngathi iwona esizitshentsha iqeda. Konje uNkulunkulu, that is the practice, that is the foundation. Angisho ukuthi umoya yakhela i-foundation sokufuna ime ingawi, angisho kunjalo. Okay. Siya manje kubani kuJeremiah ngisho 17. Bazalwane, asifundeni ku-verse 4. Jeremiah 17 verse 4. Ngicela siyizwe kahle le ndaba. Ithi uyakuyeka Ngokwakho ifa lakho engakunika lona. Ngikwenze ukuba ukhonze izitha zakho ezweni ongalaziyo. Why uNkulunkulu ezovuma ukuthi kwenzeke into ebuhlungu kanje? Ithi ngokuba niphembile umlilo olakeni lwami oyakuvutha kuze kube phakade. Do you hear God saying that? Ethi niphembe umlilo ulaka lwakhe ozovutha unaphakade. Umuntu yini angayenza ukuze aphembe umlilo ovutha kanje ulaka lukaNkulunkulu? The next verse tells us ukuthi yini ethukuthelisa uNkulunkulu kakhulu. Verse 5, yini eyenza uNkulunkulu athukuthele kakhulu? Ithi usho kanje uJehova, uthi uqalekisiwe umuntu othemba kubantu, ayenze inyama ibe yingalo yakhe, nonhliziyo yakhe isuka kuJehova. Ha! So uthi uNkulunkulu into eyenza ukuthi abe nolaka oluvutha kangaka ukuthi abantu bathemba abantu nokuthi bathembe yena. Siyenza leyo nto. And bazalwane, uNkulunkulu ukhulumile. Versus into ekhulunywe umhlaba. Ama-health standards we-WHO uthi nayindlela esidila ngayo ne-COVID, gqoka imask, sanitize, bese ulinda i-vaccine. Ubese-ke manje ungahamba uyothenga okhokhi, ungahamba uyodla KFC, abavalwanga KFC. Kodwa kuthi kuliwa ne-virus. Zonke lezi ezihlisa immune system zivuliwe. Singadla ice cream, singadla shukela, yabona leyo nto. But uthi uNkulunkulu, wena deal with the immune system, strengthen your immune system. Wenza kanjani? Return to the laws of health. Hawu Nkosi, ngempela. Ngingasihluphi nge-vaccine. Vaccine izokubulala. It's going to mutate. But Nkosi odokotela, hawu, odokotela, ukhuluma inkosi yamakhosi. Do you know bazalwane uNkulunkulu uyinkosi enkulu kanjani? Do you know ukuthi ngempela it is an insult to God when makukhulume yena ngeyakhe health message since the year 1863 esinikeza health message njengebandla. Kunabantu abayigxekayo ngokuyigxeka from these very pulpits. Kodwa the same people makhuluma odokotela bagqoka into ezimhlophe ukuthi hayi you need to sanitize, you need to vaccine, yabona vaccinate nani nani. Baze basenda ama-publication ukuthi asilanda le WHO. That is an insult to Jehovah. Kubuhlungu uNkulunkulu athi inkosi enkulu athi esifele silalela abantu abangenamanxeba ezandleni. Kubuhlungu uNkulunkulu, kubuhlungu. Yamuzwa uthi niphembe ulaka enhliziyweni yami eliyovutha unaphakade. Lo muntu usenenhliziyo ebuhlungu. And uJesu makubuya very soon sizosola ukuthi singathemba kanjani abantu. uJesu abe yinkosi enkulu kanje, abantu yizingane. The best professors combined abantwana yizingane. uJesu yinkosi enkulu bazalwane, enkulu kakhulu. Athi angasisiza uNkulunkulu silandele nje lokho kushiwo uyena. Mhlawumbe ngizothandaza and then siyimise recording. Then if mhlawumbe kunomuntu onombuzo even mayelana nendawo zamaphilisi or whatever it be, angabuza, otherwise sesiqedile. Ake sivaleni ngomkhuleko. Osenamandla osengcwele, siyakubulela ngesifundo esisenzile ngayo Nkosi medical missionary work nokubaluleka kokwazi Nkosi i-cause yama-disease. And Nkosi siphulile kakhulu imithetho yezempilo, and loo nto Nkosi yenza uba sikuphoxe, yenza uba Nkosi singakwazi nokuhlukana nesono, yenza uba sigule singakwazi nokwenza umsebenzi wakho effectively. Kodwa Nkosi ngoku uyasifundisa ngoba unothando olumangalisayo. Siyacela Nkosi usiguqule, siyacela Nkosi usiguqule kakhulu. Please Father, cela usiphe amandla ngoba sonke asinawo amandla, amandla avela egazini. And siyazi ukuthi egazini likaYesu khona amandla wokusisusa noma kuyiphi ihabit, noma sesibambele kanjani kwizinto zomhlaba, singancedwa Nkosi nguwe. Sincede Nkosi kakhulu sonke, siyacela ngegama elihle likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen.